emakhosini ke ithwasa njengoba ngizoqhubeka ngikhulume ngenkukhu ithwasa ilidli futhi inyawo. Mosathwasa awulidli inyawo zenkukhu, awulidli ikhanda lenkukhu uma usayithwasa. Kodwa okunye okubalekile okwenziwa inqina lenkukhu. Lokhu bathi abanye yini amabhuthi. Lokho okuklinwayo. Uma wena uhlushwa yilwane, ziyakugijimisa ebusuku, awulali, ziyagijima phezulu kwendlu yakho. Jule kakhulu ke le. Thatha lokhu amabhuthi lawo, uyawahlanganisa nekhambi elithize engeke ngize ngilishoke la ku-YouTube. Molifuna uyozothwasa endumbeni, uyathatha uyahlanganisa nalo-ke. Ngiyadlala, uyothwasa la uthanda khona. Phela umuntu uthwasa la abizelwe khona ke, ukuze uzothwasa kaMakhosi Mkhize ungabizelwanga khona, ungabizelwanga ey'mpandeni zaMakhosi Mkhize. Kodwa ke lokhu ke uyathatha uhlanganise nesihlahla, khona isihlahla okwazi ukuthi uhlanganise nazo lokhu inyawo zenkukhu, bese uyakushisa iy'lwane ziyabaleka, ayiphinde zibheke lapho, ziyabaleka. Inunu noma uhlobo luni ley'nunu kwey'nyawo zenkukhu. Kodwa uma usayithwasana inyawo zenkukhu ikhanda awulidli. Kodwa ke abanye bayagoloza basho ukuthi bayakudla. Uma ukuthi idlozi lakho lithi wena kudle lokho, kudle. Ungezwa ngami ngithi ikhanda ney'nyawo awukudli. Nami nginesizathu